Nansi-ke into uNgizwe ayenzile. UNgizwe ebezoshana wonke amabhinca ukuba nithiwa ngempela beyinkosi yawo. Manje inkinga yakhe, eyi kwathi angisho lento. Uvele wagcotshwa omunye ulandelwa ekhesi. Ngikhuluma ngale ndoda le abathi Misuzulu. Bathi wakhe isigodlo-ke lapha sokudlala. Uyazi saleso sigodlo? Leso sigodlo leso esokwenza le mkhuba yakhe ayenza angazi uPhongolo lamcabangani. Hey, nalo masesiwini wamthola khona esebenza lapha ngeke ukuthi usebenza lapha nizwani nomchecker lapha. Uma sezindini lowo. Bathola la etradini la emapaki. Ah, sesis, hayi ngiyakuncoma ngiyakuvuma, you are very attractive. Especially empathini. Hawu ngiyadlala nginabangani bami abadlulile lapha. Naza nabasabambelele. Bafowethu ningixolele ngiyazi anizona impatha. Ningokleva nje abangidlulayo futhi mina. Naku uyasuka ke uza necurse ngoba the man is cursed. UMisuzulu uzogcoba uNgizwe kusho ukuthi umgcoba nge-anointing ye-curse. Curse phezu kwe-curse.